Isiphi isiluleko ongasipho nomehlo abasha laba basemathendeni? Ukuthi uma mhlawumbe sekuthiwa intombi nahlebe sitholakala ukuthi ayiseyona intombi, kubiza umzali. Bayihlole bekhona bobabili bayihlole ingane ayitshena ukuthi njengoba sekwenzeka u1 no2 no3 kumele intombazane igeze intombi kuhlawulwe kwenziwe zonke ezilandelwayo intombazane engaseyona intombi. Intombi mayingaseyona inganikezi o100 njengoba kushiwo nje. Sizokwenza umthetho okuyiwona esizabe nathi sufundiswe abaphambili ukuthi intombi mayingasentombi funa sibize umzali wayo simkhombise ukuthi intombi ayiseyona intombi ingane yakhe ikwazi ukuthi mase iphuma iphume nje kahle ngoba futhi ihlulekile ukuziphatha. Ayikiyekwe lento leyo yokuthi uma mhlawumbe kuthiwa nomehlo ethola ukuthi ayiseyona intombi. Sizohamba ke manje igcwala intekaneni yonke igcwala emathendeni yonke ukuthi